Ubikwa ukuthi abantu abathathu badukile ngemuva kokuba imoto abebehamba ngayo ithathwe izikhukhula ngenxa yemvula enamandla izolo ebusuku eManzimtoti eningizimu yeTheku. Indawo eyiningana esifundazweni saKwaZulu-Natal zithintekile ngenxa yezikhukhula, kanti kubikwa ukuthi imageji iyona eshayeke kakhulu. Okhulumela izinsiza zabosizo ezizimele uGareth Jamieson uthe okwamanje imibiko ikhombisa ukuthi abantu ababili bakwazile ukuphuma emotweni bebalekela amanzi, nokho abathathu basathathwa njengabadukile. Imizamo yokusesha nokusiza iyaqhubeka, kanti iziphathimandla zicela umphakathi ukuba uqaphele kakhulu ugweme ukuwela noma ukuhamba endaweni ezigcwele amanzi njengoba imvula isalokhu ziqhubeka kulesi sifundazwe. Have the vehicle, we found the vehicle, and we do have family members on the scene who can confirm that 5 males were in this vehicle, and approximately midnight they were on their way home, and they tried to cross a low-level bridge and the vehicle got swept away. Now it's believed that 2 people have escaped and with minor or no injuries. However, 3 males are presumed missing, and we are just waiting the necessary search and rescue units to arrive to make some sort of decision on the way forward from here. But yes, this current has calmed down a lot, but it was... Isambani News, sibuya nazo sishisa.